Sanibonani bakwethu, King Numa Lobhoso ibiliboco, umuntu ogqoka kahle, odla kahle, ibiliboco zasezweni. Ushokolate lo uyadura, awudliwa noma ubani, awuthengwa noma ubani, wasezweni bakwethu. Uhloye King Numa kuphela, ngiwenzelwa special. Ngathi bakwethu, ngifuna ukudlulisa umyalezo ukuthi bonke labafana abadlalayo kusasa, abadlala ibhola, ama-artist, badlale kahle. Yonke le genge nje ezobe idlala kusasa, ngiyabafisela ngiyinkosi yasezweni, ningaboni ukuthi ngithulile nje. Nami ngiyinkosi, kumele ngiphawule phela, ngiyinkosi yama-artist, ngiyinkosi yabaculi, ngiyinkosi yakho konke. Bonke labafana bandla abadlalayo kusasa, ngicela badlale kahle, igenge yonke nje idlale kahle, yenze yonke into kahle kusasa, baphephe, yonke nje into kube mnandi nje. Bobhuti bami, nginikhonze kakhulu nina, niyazi nani bobhuti abadala, njengoba nazi nani ukuthi ngiyinkosi yomaskandi, bengizoba khona kumaskandi, bese ngixhumana nabantu bakamaskandi, ngaphazamiseka ke no brother, ubhuti omdala no Big Zulu, bese ngixhumene nabo, ngabacela ukuthi ngicela kuba khona emidlalweni, bathi hayi, I have to fix, ngiyinkosi yasezweni. Hayi ke, ngaba ukuthi ngivelelwe inkinga eyi-personal, into zami kumele ngiyilungise, but ngifisa ukuthi nidlale kahle bobhuti abadala, nibe right, nibe mnandi. Ngiyinkosi yasezweni, ngiyacela bandla nami ingxenye phela kuleyo, yabo, cela ingxenye phela. Ngizwile kuthiwa khona u-100,000 wa number 1, nganoma 50,000 number 2, bese abanye bahlukanisele ku 25 abawu 2, but nami ngiyakucelela bandla noma u30 ke bandla, ngoba phela nina nemali zenu bakwethu, ya, nemali zenu hlezi nibhukhiwe every weekend bandla. Ngiyacela bandla, noma nje i-team ngayodwa nje ingitransfere noma u-10,000, ngithola u-40,000, yabo, ukuthi uze ngangimina nje ngiyinkosi yasezweni, just ukubonga nje ukuthi nginimele ezweni, ngiyinkosi yasezweni. Bobhuti abadala, ngiyayicelela bandla kuleyo mali nje, 10,000 per team, uze kumina, i-account yami ngizoninikeza kulama artist engixhumana nawo. Ngiyabonga kakhulu, ngiyinkosi yezitrike, inkosi yabokhipha, inkosi ama defender, inkosi yakho konke okukhona egroundini. Bengizoba khona, ngithi nidlale kahle, baxola babengilindele ukuthi ngizoba khona ngenkosi yasezweni. Ngithi ngizonibona next time, ngizonibona, ngaze nganithonda wembo eswini. Bye bye.